uJesu Kristu inkosi, baba noma tabeni yendlukazi makade kuyabonelelwa. Ekhaya leZwi ngiyanibingelela ekuseni egameni lenkosi yethu uJesu. Ngizoletha nje ukubonga okukhulu kuNkulunkulu, ngiphakamisa udumo kuNkulunkulu ngangenzele kona. Kuncane ukubonga kwami, kukhulu kakhulu uNkulunkulu angenzele kona. Impela ubuyisa ukuphila kwethu ekubhujisweni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. NgoLwesithathu ngo-4 ekuseni ngaqalwa ukukhishwa yisisu, kwaUlwesithathu kwaUlwesine, kwathi ngoLwesine ebusuku kuzosa kube uLwesihlanu. Ngase sengiyaphupha ebusuku, ngaphupha kukhona isandla esiphakathi emlomeni wami, ngikhamisile mina, kodwa ngikwazi ukukhuluma futhi ngithi uJesu Kristu inkosi. So angazi noma isandla besiku-physical body or spiritual body, angazi, kodwa bengikwazi ukukhuluma ukuthi ngithi uJesu Kristu inkosi. Lesi sandla sona singaphakathi kimina, isandla esimhlophe nje singaphakathi kimina, ngaphakathi sidonsa into, silokhu sikhipha ngaphandle lento emzimbeni wayo, inyama yayo isibindi kodwa inde, yabo, umzimba omncane omude mengabe usuku usikile usenze sawumbengo, umude, elokhu ewukhipha lento ngaphandle, lokhu ekhipha ngaphandle, ekhipha ngaphakathi kimina, elokhu ekhipha isandla sakhe singaphakathi, ephushela ngaphandle, kwaze kwafika la inde kakhulu, yaze yafika la ngasekugcineni kwayo ikhanda layo lelenyoka. Uma sekufikile lapho ngaphakathi, izinyo lalenyoka lihuke emthanjeni ebingaphakathi lapho. So lesi sandla ke sicophelela ukuthi leli zinyo lento engayidonsi igqashuke nomthambo, ngoba bekungathi umthambo mengabe ngasuqashuke nomthambo ngizofa. So ke ngoba ngizokopha bese ngiyashona ngendlela bekwenzeke ngakhona. So ngiqhubeka mina ngithi uJesu Kristu inkosi wacophelela elikhipha ngesineke lesi sandla besikhipha ngaphakathi, kwaze kwaba uyakhipheka ke, uyalikhipha leli zinyo liyaphumela ngaphandle, wakhipha ngaphandle, khiphela yonke lento naleli bhande lide engathi liyisibindi bekuphuma ngakhona la ngaphakathi. Wanede wathi mehlala ngaphakathi nje laba yisishingishane esibheka phezulu, ngathi ngavese nje ngakhuleka ngathi ngithumela imicibisholo evuthwa yasezulwini kubishise konke lokhu ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Yanyamalala lento yasisihamba. Manje nje ngizodlulisa ukubonga uNkulunkulu kakhulu, bazalwane, ukuthi impela uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngizoletha nje ubufakazi bami. Ngithi-ke ngike ngaba nokuphathwa indlebe, angiphatha nje indlebe kakhulu nje, ngaze ngayikhulekela, ngathi mhlawumbe ngoba ngilalela kakhulu ama-VN ayikwakuthi ngiphethe impela. Ngakhuleka umkhuleko lo ubaba sinika wona ngendlela ayekwaza ngayo, ngakhuleka nje ngamemeza negama likaJesu, ngathi uJesu Kristu inkosi. Hayi, yangaphela kodwa ngaqhubeka nami. Hayi, ngithe ngizwa ngangaba ngazi nokuthi iphele nini. Kwathe ey'nsukwini futhi ngaphinde ngaphathwa isiphanga, nakhona lapho futhi ngaphinde ngakhuleka, ngathi uJesu Kristu inkosi, ngasibhonya isiphanga, naso futhi angazi saphela nini. Hayi, kwathi ngoLwesihlanu ngathi uma ngithi ngiyabuka la ucingweni, nayi ingane umzukulu wami ufakwe lento efakwa uma ungaphefumuli kahle. Awu, ngishawa uvalo ngim-WhatsApp ngibuze kwenze njani, athi nawe uWhatsApp-iwe, ufoneliwe kwathiwa naye ingane ayiphefumuli kahle. Ngivele ngisheshe ngikhumbule ukuthi konje ubaba wasinika umkhuleko, ngimstendele ngimtshela ukuthi khuleka-ke, ubeke endlebeni yengane, usho emva kwamfundisi lapho mayesho ukhuleke, ngisende ngibuyele eceleni nami ngikhuleke, nginxuse ngithi Nkosi Jesu, ngithi nje Nkosi Jesu Kristu inkosi phezu kwaloyo mzimba wengane. Hayi, ngiqede-ke bese ngiyahamba-ke. Kuthi-ke ngithi ngiyam-WhatsApp ngibuza ukuthi umntwana unjani, ngithola ukuthi hhayi ungathi usangizibile, kuthi late nje sengigoduka, hhayi abuyiseka, athi hhayi useyadlala, ngisho ukudlala ngathi akakaze nje aze agule kwakugula. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngiyawabonga amandla kaNkulunkulu futhi ngiyawabona nje kakhulu, ngiyabonga kakhulu ukungena la ekhaya leZwi la ngithola khona ukuphila. Ngithi uJesu Kristu inkosi, amen, ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, baba uNsibande, yazi hayi angazi ukuthi ngingathini ngalo nkulunkulu wami.
mina benginoshukela kodwa ngikwazile ukuthi ngibambe isilindo sey'nsuku ezintathu angangaba nalutho and amaphilisi ngiwayekile angisawaphuzi kusele ukuthi ngiye eklinikhi ngiconfirme kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu sewenzile umsebenzi baba ngazi mina ukuthi kanti lo uNkulunkulu lo unjani ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu kadadewethu bekunomsindo oyisimangaliso kuthi mayezofika ubaba wakhona iy'ngane zibaleke zicashe kuneli kodwa the ngokumsendela umkhuleko uthe mese esengifonela wathi hey welungi ngendlela kade eyinkosi ngayo. Ngiyabonga mina baba uNsibande, ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga noNkulunkulu okuwe, ngiyabonga nje nokuthi ngingene ekhaya leZwi. Hayi baba mningi ubufakazi obukhona kodwa nje ngizothi ayi lo nkulunkulu uke akumangaze ajike amangaze nawe mina ungimangazile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu oyinkosi, Baba uMphostoli Dokotela uNsibande nomama uNsibande, abazalwane bonke kwikhaya leZwi, abazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyazama ukufinqa ngoba slow somebody uma ngikhuluma, kodwa ngicela ukusho ukuthi uNkulunkulu ungenzele umusa. A terrible demonic accident ehlela umntwana wami eThekwini, imoto ingangesandla, is admitted, but uNkulunkulu emuhle, umntwana usindile, sustained nje inxeba, spine is okay, uyakwazi nokuhamba ewodini useKing Edward. Kuvuka kimi incwadi kaJeremiya 31, I think it's verse 16 no 17, uRaheli ayekhalela abantwana bakhe kodwa uNkulunkulu emduduza. Nakuba abantwana bengamkhonzi uNkulunkulu, ngibonga uNkulunkulu obuke okuncane, oluncane ukholwe nginalo wangenzela umusa. Ngibongiseni bazalwane nkulunkulu, akukho engingakusho ngaphandle kokuthi uNkulunkulu uyinqaba yokuphephela, ungenzela umusa. Uma ngelulile nkulunkulu wami, ngiyaxolisa. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibande, ngiyabingelela ekhaya leZwi entabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelelwa. Bingelela Mpostoli, ngiyabingelela umama nabo bonke nomndeni wakho baba. Ngibonga kakhulu ukuthola leli thuba ngithi angilethe ubufakazi. Kade ngingenile-ke baba emkhosini ka5 days, benginesigaxa esisebeleni isikhathi eside kakhulu, kodwa sithule ngesingasho ukuthi bengisazi ukuthi sikhona. Kwathi uba ngingene kulo mkhosi ngase ngizwa ukuthi hayi akufanele ngisiphathe lesikhathi. Umoya ingcwele washo kanje wathi angisikhulekele, ngicela ukuthi sincibilike nangempela. Ngangilokhu ngisiphatha lesi sigaxa, sithe sisuka sazivela obala-ke manjena wabe singaphansi kwebele, the sisuka sazivela obala-ke manjena ngasizwa noma ngisiphatha ngesandla ukuthi nasi sasesiba nobuhlungwana. Ngalokho ngikhulekele ngithi nje asincibilike. uJesu Kristu wangenzela isimanga uNkulunkulu wasezulwini, sithe sisuka sasincibilika nangempela. Njengamanjena nje sincibilikile, sekusele intwana encane. Ngithi angimbonge kakhulu uNkulunkulu ukuthi kuyena akukho okungeze kwenzeka. Abazalwane abahlale ekhaya leZwi bamazi uNkulunkulu uyaphila, bamethembe kakhulu. Ngibonge kakhulu baba, nisifundiso zenu nisifundise ukuthi asimethembe uNkulunkulu. Nalo mkhuleko lo nisinike wona siwazi ukuthi uyasebenza ngaphandle kokuthi silokhu sinikhathaza, kodwa simasimethembe uNkulunkulu. Lo mkhuleko nje lo ney'fundiso ziyasebenza. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi, amen.
uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngicela ukubingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Eyi Baba, bengisacela nje ukudlulisa ukubonga okukhulu kubaba uNkulunkulu ngemisebenzi yakhe yomusa angenzele yona phakathi kwaleli khaya. Kuningi kakhulu baba uNkulunkulu angenzele khona, kodwa osukwini la izolo lokhu angenzele khona ngiyambonga nje kakhulu, ngiyamdumisa. Ngithi akekho ongafaniswa naye, akekho njengaye. Ngiyambonga nje, ngiyamdumisa, inhliziyo yami igcwele ukumbonga nokumdumisa ubaba uNkulunkulu. Baba, izolo emveni kokuthi ufonile emveni kokuthi ukhulekile, wakhulekela umntwana kade egula baba, ekhala ngokuthi kunento, uqale wathi lento isemehlweni, iyahlaba emehlweni. Uthe suka wakhala ngokuthi isisesiswini, kungazuthi ikhona into ehambayo ifike iyohlala lapha esinyeni sakhe, ibuye izohlala enkabeni, idonsa inkabi, ibuye masikhuleka simkhulekela ivesane ibaleke ize ngapha, sithi siyakhuleka ibaleke ize ngawo uhlangothini, ibuye izomvala imqinya, umntwana vele akweqa amehlo, ubone ukuthi umntwana uyahamba. Unyawo lwakhe lolu, olunye unyawo lwakhe bese libanda nje, selibanda seliqinile luwugodo. Umuntu angazi usesehambile. Mengithi ngiyamkhulekela la ekhanda, ngimlalise phezu kwami, ngimlalisile, intamo yakhe ivesane ibhekele, igexele ibhekele. Mengimbiza ngimemeza ngithi philani, philani, avesane athule, angasakwazi ngisho, engasangizwa ngisho ukungizwa. Ngimbone ukuthi umntwana sekukubi, kungazi ukuthi uyahamba nje impela, usehambile. uNkulunkulu ungisizile baba, ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Ngikubonile ukuthi lokhu ukugula kwakhe kufikile kumina ngesikhathi sekuhlangene umndeni, sebebiziwe bonke, bebiziwe abantu bomndeni bala ekhaya kaMdletshe. uNkulunkulu ngambuka ukuthi unomusa ngaso leso sikhathi, ngasho ngathi lokhu kugula lokhu, hhayi ukuthi kugula ngoba kugula, ubaba uNkulunkulu kuvumelile ukuthi kwenzeke ukuze kukhazimuliswe igama likababa uNkulunkulu. Ngakhumbula izwi elashiwo inkosi uJesu encwadini kaJohane 11, lapho kwakuvuswa khona inkosi uJesu eyavusa khona uLazaro eselala ethuneni iy'nsuku eziwu-4. Ngambuka ubaba uNkulunkulu, ngambuka umusa wakhe nothando lwakhe. Nje ngisho ukuthi baba, uJesu Kristu uyinkosi kuleli khaya, uJesu Kristu uyinkosi empilweni yabantwana bami. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu ngawe, ngiyambonga kakhulu nanokuthi naney'fundiso zakho zokusifundisa ukukhuleka ngey'khathi zonke. Ngiyamdumisa nje, ngithi akekho ongalinganiswa naye, akekho ongangaye. Ngibonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba, bingelela wena nomama, ngibingelela abazalwane ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela. Ngidlulisa nje baba, ngiyathanda ukudlulisa umbono engiye ngaba nawo ekuseni kakhulu, mfishane nje. Ngiye ngabona ngiphethe iplastiki enamacici neneklesi. Ma ngiphendula ngapha ngemuva, ngibona kubhalwe asiziyeke, asihlukane nazo. Kubhalwe nje, kulike kuphestiwe istika nje esibhalwe ngobumnyama obugqamile, kuthiwa nje asiziyeke, asihlukane nazo. uJesu Kristu uyinkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba Msibande noma Msibande, abazalwane bonke, ngiyabonga kakhulu umkhuleko yinkosi yami. Nami ngafaka lana ngacela ukuthi hhayi bo, angisize nabo ubuthaka bungenhla kwami. Ngibonga amazwi-ke nje wanginikeza wona aboNoroma 10. Hhayi, ngisizakele, ngiyaphila manje. uJesu Kristu inkosi, ngiyaphila ebuthakeni bonke njengangibalile. Hawu, ngikhululiwe. Inkosi yamakhosi ingenzile umusa, ngaphila qinqo. Bengizolinda lelo suku lwami-ke lokuvuma izono. Ngiyambonga uThixo ngamandla, ngiyabonga kakhulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi.